Umzimba wakudatshulelwe ukuphilisa. Ngehora lesishiyagalolunye ubaba wasuka wachibilika wahamba wamchiya wamfulathela. Esefikile yena umpristi wadabula ingubo wachayisa wahamba wasuka endaweni, kasabuyeli futhi endaweni engcwele engcwele noma. Yes, umhlaba wakho wena sunyikinyekile. Listen, ngitsho umzimba wakho qobo wonke kusukela enweleni kuze kuyofika emazwaneni, amadwala, izinto ebezinzima empilweni namhla ziqhaqhekile. Kwakungasikho sigodo esasimkhathaza ukuthwala, hayi, kwakuzinsizi zakho nemisebenzi efile yathi phakathi kwakho iyafa yonke, iyaphuma, iyahamba.